kwethu bebekhona o-ICC zikhona indawo ephambili o-Suncoast kwasho ukuthi lolu uthina bazalwane usuku lwenkosi. Ase ngithi mina Nkosi wena uzodalula indawo la sohlanganyela khona. Le nkonzo yanamhlanje akuyona eyomuntu, akekho umuntu obengahlanganisa abantu abaningi kangaka ngesikhathi esisodwa. Unkulu isandla sikaJehova kuphela esikwazi ukwenza umsebenzi ofana nalo. Bazalwane angithathi credit ngalokhu, ngithi udumo akubuyele kuJehova, mina ngihlale phansi. Kodwa ke ngicela ukuyibongela ngokuthi uNkulunkulu umlomo wami usebenzisile nezandla zami bese niyamlalela. Ngoba ukube bekuyintando yami ngiyazi ngaba kwenzekanga kanje. Bese ke bathandekayo ngithanda uku-introduce intombazanyana yami encane ebengikade ngiyikhulelwe for 2 years. Now sekuyisikhathi ngiyadeliver enyangeni eyingengakhi. Le ntombazanyana yami engikhuluma ngayo, it's a brand new Christian magazine ezolotshwa in the next 3 months. Igama lale ntombazanyana Isambulo the Revelation. Le Christian magazine ayisuki kumina futhi isuka kuJehova uqobo lwami. Ngoba ngithenga ukukhula kwami ngibuka umuntu oshayeke kakhulu ke bazalwane, akukho ukushayeka engakwazi. Ngathi mina Nkosi ngiyasembonile ukuthi ubungifundisa ngasuke ngakwazi ukwenza njani ukukulalela. Kubalekile ukuthi uthi umntwana kaNkulunkulu uhamba naye ukwazi mangabe ekhuluma nawe. Ngamlalela uNkulunkulu mangihamba ngibheke ngibhekana nezingqinamba uthi uyangala inkinga yenu nikholwa kakhulu manje anikwazi awukwazi ungena la ngoba ngeke ukwazi ukwenza into zakhona. Mina ngimele nje artist uthi usicela bangani mfaka thiwa cha inkinga ukuthi gospel, inkinga ukuthi kuhlangene nokukholwa manje asithi kakhulu makuhlangene nenkolo. Ingidle leyo uthi uya ku TV SABC 1 esithandayo SABC TV obani iteshi zethu la eSouth uthi uyaya kuthiwa inkinga uthi gospel lasisi besizoyenza lento. Uthi uya ku magazine kuthiwa yabo nje kuthiwa enye into ethiza ngeyona gospel besizoyenza. Yangiphatha kabazalwane ngathi no, sithi uNkulunkulu uyasithuma asibe nama-social alelayo, singayibizi ngama-social nje. uNkulunkulu mangabe ethi shuthi la uthi hamba ke wenza umehluko ngoba ubonile ukuzosiza abanye. Le magazine izokhuluma ngabefundisi bethu okuhle abakwenzayo. Le magazine izokhuluma ngentombazane eyenze kahle ekholwayo, izokhuluma ngama-asha esonto enze kahle. Imishado yethu thina amakholwa ayivezwe emaphepheni, ayivezwe especially ko-magazine. Asifithi lapho thina black white inkinga ukuthi ukukhola ukube yini into mhlawumbe benzocupha. Yangidla kakhulu leyo nto bazalwane. So uNkulunkulu wathi ngiyazembula ebantwaneni bami engibathandayo abakholwayo kule magazine. Ingakho ilanga lithathela khona leli gama elithi Isambulo the Revelation izolonjwa in the next 3 months. Ngiyabonga.
Egameni lenkosi. Amen. Oyazi simakela uthemakelana. Uthemakelana. Uthemakelana.